Siyathobeka, siyazehlisa, siyaxolisa mangukuthi kukhona uphatheka kabi, kodwa ke sifisa ukusho ukuthi-ke siyabonga kakhulu abantu abaseka i-channel, siyabonga kakhulu abantu abalandela i-channel. uNkulunkulu nonke akanilonde nibusise magumbi amanye omhlaba, ufinyelele kini isibusiso, ufinyelele kini ubunhlanhla, ufinyelele kini ukukhanya, ufinyelele kini impumelelo. Ihambe senze kuphela ngo-9 ekuseni la 5 ntambama, ungawusensi WhatsApp, ungawusensi ama-SMS. Bayanda abantu abasensa kakhulu WhatsApp enangazi bakuthatha blog, okungiphatha kabi then kuzongenza ukuthi bese abantu bethi ngi-arrogant, yabona. Angikuthandi ukuthi umuntu engisendele WhatsApp, umuntu akafone kuphela. Ungangibuzi igama, kubi ukungifonela ungibuza igama ungasichazanga igama wena uthi ubani. Siphile ezweni elibi, uqala uchaze wena, hayi ukuthi ufone nje ngikhuluma nobani. No, you don't do that. Sibheka la uThenjiwe Zincume 5359 uthi sawubona pastor, ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha unikwa imbewu isendishini kuthiwa itshale. Nabe singakusho yini imbewu? Abanye besigama lithi inhlwanyelo, into oyihlwanyelayo. Abanye besigama imbewu, seed. I-seed in English it's a seed, noma seeds. Nake singakusho uphupha imbewu nje kuhle, uphupha inhlwanyelo kuhle uma isesimene esihle. So number 1, uma kwenzeka uphuphela imbewu, kupha oluhluma wenikwa imbewu, lusho ukuthi lindele inhlahla nesibusiso namathuba amahle futhi amakhulu noma amaningi empumelelo ezofika kuwe. UMshumayeli 11:6, hlwanyela imbewu yakho kusasa ungaphumuzi isandla sakho nakusidla uba awazi ukuthi yipi ke yawuphumelela, ilana noma ileya noma ke zinhle zombili ngokufanana. 2, kuyenzeka futhi ngezathi uphupha imbewu kuba uphawu oluhle uma uyinikwa, olungasho ukuthi ungase uthole usizo wena, ukulekelelwa, ukwesekwa kanye ke nemiyalo emihle noma iziyalo ezinhle ezizokulethela impumelelo enkulu ngokuhamba kwesikhathi. 3, omunye ke kuyenzeka kuyo ngesathi uphupha imbewu kuba uphawu oluhluma eyinikwa, olusho ukuthi lo muntu lo angalindela ukuthola isamba semali, ongaba umhlomelo, umhlomulo noma nje uxhaso lwezimali. Lokhu uqala umklamo uma ukuthi kukhona vele uxhaso olulindele ekwenza imali okade ulifake isicelo sokulithola nje uzolithola. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha la imbewu, omunye angayibheka nje ukuthi kupha oluhluma kuyiniko ongasho ukuthi kungenzeka uzobusiswa ngengcebo nokuchuma emkhakheni wakho. AbaseKorinte besibili chapter 9:10, kepha yena onika ke ohlwanyela inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evise imbewu yenu andise isithelo zokulunga kwenu. 5, kuyenzeka kufundisa ukuthi uphupha imbewu kuba uphawu oluhluma kuyiniko, olusho ukuthi kunesiphiwo senzalo eningi futhi uzoba nezingane eziningi esikhathini esizayo noma uzoba nomndeni omkhulu esizayo. AbaseKorinte bokuqala chapter 15:38, kepha uNkulunkulu unika umzimba njengokuthanda kwakhe, yileyo naleyo imbewu owayo umzimba. 6, uma uphupha imbewu komunye umuntu kuyenzeka kube uphawu oluhluma yinikwa lembewu, olusho ukuthi lo muntu uselizwile izwi likaNkulunkulu futhi walamukela ngazo zombili izandla uma kuwukuthi lo muntu lo usanda kuphenduka noma usanda kusindiswa. NgokukaLuka 8:11, umfanekiso wenhlwanyelo noma umfanekiso yilokhu, imbewu iyizwi likaNkulunkulu. So ngesikhathi ubona imbewu kuyenzeka kube yizwi likaNkulunkulu. Ingakho futhi kunale ncwadi lethi baphuma umhlwanyeli ephethe imbewu, omunye wayihlwanyela yawela emeveni, enye yawela emetsheni, enye yawela kuphi emhlabathini ovundile, enye yawela emgwaqweni. So naku ke singakusho number 7, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha imbewu komunye umuntu kuba uphawu oluhluma yinikwa lembewu, olusho ukuphathiswa izwi likaNkulunkulu okumele ulitshale kubantu noma ulishumayele ebandleni likaNkulunkulu. Mawukuthi wena umuntu onobizo lobufundisi, umuntu onobizo lokushumayela, umuntu onobizo lokuba umvangeli. Siyavala, siyabonga besikhuluma ngezwi kanza kwethu si break it down because all break it down kwethu yamaphupho kanje ngoba siyazi ukuthi iphupho lisho izinto eziningi kubantu abahlukahlukene.
So komunye lingakhuluma naye iphupho ngoba likhuluma ngenzalo, komunye lingakhuluma naye ngoba ewumuntu onogcobo, onobizo lokuhambisa izwi leNkulunkulu. Omunye ngoba elama izwi leNkulunkulu, omunye ngoba ezophumelela, ezokuchuma, ezophakama empilweni. Siyabonga.